elibizwa ngokuthi igciwane elihle emzini mkhulu kaMatakeni eSigodi. Kumfana nje othandwa kakhulu nodume ngenhlonipho nokwazi omunye umuntu nongaphathile. Nginogeza ukucishe ngifane noMthandeni impela. So manje kusho umona uyofike lapho ngicishe bokulo sinema ngaphazami khona la ngihlala ngakhona uma ngise-Orlando njengamanje. Ngobusuku bakhona nje ngolosini ngangiyolanda ibhlukwe khona ibhlukwe ngangiyolanda kula mabhlukwe esagqokayo e-dry-clean. So ishiningi uma ngibuya ngafonela omunye umfokazana nje cukama ngilabafokazana la basuka la abawu-4 abaphethe ibhamu bathi nangu lo mfana lo odumile ukuthoma ngakuthi igciwane elihle. Iqhawe lami leli ngize ngililandela ilona leli abanenkinga nalo ukuthi ngingalilandeli lona ngoba phela nogeza futhi ngithathe kuyo uMthandeni. Ngithe ngingaqedi ukukhuluma nalo foni sakhuluma lokho lo mfana lona ngabona abafokazana beyo-4 behle emotweni bathe uma bephuma lapho bathi ye wena mfana oyitshelayo angingabanazi baqonde ngqo kimi bazama ukuthi bangishayeke kula ngasemlenzeni ngiyowela ngale nabashaya-ke phasi becinga ukuthi bangiqedile kanti akusikhona njalo. Mhlawumbe amazona azoqala-ke ngokuthi ngilandela ubani angeke ngiyeke ukulandela uMthandeni. uMthandeni ulo muntu lo engimuzwa ngaphakathi mina angibaleli bani mina ngikhulumela lami esayidi ngikhulumela mina ukuthi ubani engimuzwa ngaphakathi. Ngizothanda nje ukubalula la ukuthi ma kuwukuthi silandela uMaskandi ngicela ukuthi ulandelele uMaskandi ngokweqiniso singawulandeli ngoba sibona obani bewulandela.